Inqobe igama layo Dr. Karuseti isinto sami inqobeni ngalo elqeje kwizilo mzansi FM sifuna klakoloni 8.0 elami igama ukhaya lethu umthwesi ulobilobi elobize kwakhe radio sikisiki free bayazo abantu bayidolophi andihambe ndejoke xa sithoka klakoloni isinto sami isuke khona uDr. Kehlelezi indumandumane yadumeza izweni sihlahla somdlebe nondela mzimba bejepeje phazone empahla izizwe zamadoda ayibomvu nina basetete nabasenyimba nemkhonto kwazi igazi ndaba ikhala manzi dictionary ndaba idithi umndeni ngalunywa inja ngaphethe ndukulobilobi ibasethe ngiyakha kuyabhidlika ngathi ngiyafulela kuyanetha ayi shuka madoda sengiphakathi mfowethu namhlanje ngathi ufike ngenye indlela namhlanje kwelinye igiya mfowethu ngiphume emanzini ngibona kwele mvula ithi xa uze ithi lekela duma manje ngivinjwa amaphoyisa angivimba the mayetete ngikhomba ngebhamu labaniki warning nje leqhaqha ngathi sukani Kehlelezi lo bathi sorry siyaxolisa mkhulu ngithi nina watch out kwak ngidala ngidada ngiyaqetha Dr. Kehlelezi enqubeni namhlanje indaba enkulu kakhulu ufuneke umphulaphula yazi ngasekhaya nofuneka ayenze ngoku ngiyaqetha ukusubscribe ngena ku YouTube wakho uthini dokotela uthi Dr. Kehlelezi before mfowethu bawungena ku YouTube asibatshela abantu ukuthi into yokuqala nje kufanele bavule uFacebook angazi ongakabi no Facebook mfowethu akakabi seyintweni ufana nendoda noma usisi noma umama noma uauntie onganayo Slay Queen endlini mawunganayo Slay Queen imbiza yami awukho estyleni sakhona unize ufuna kwe idlozi alikakuhambeli ukuze likuvakashela idlozi lakho ebusuku awubonakala uSlayer nje phethe uSlay Queen ugezeke into zakho zibazinhle ukuze ke silime siye phambili kamnandi Facebook sebafana nayo TV njengamanje ngena uthi nyanga udumo mzo uzoyibona lento esiyenza nolobilobi sihlele studio nje uzosibona kuyashuba namhlanje kuyashuba mfowethu ngithema ngithi ngiyayibiza lezi ibongo ngizwa ngijuluka ngibona kugcwale windini abantu befika kwashuba kushuba shu e-studio njengamanje thenga i-airtime yakho uqala ubudayile number 060 bani 0604807164 into engizoyisho nje 0604807164 shuba impela ke manje lobilobi yabona njengamanje sekufanele uthumilise abantwana umsindo impela uthi mabathule bathi tu kushuba impela ngoba you are about ukuthi uthola usizo phakathi esibenza sekhaya khona bazolithola usizo mfowethu njenga namhlanje bayosiza bathi ngempela wampela wasiza lo muntu ngibonga kakhulu mfowethu into enzakale izolo kakhulu bekuyisimanga I didn't expect abantu abangaka engibabone bengaka bengathi izintuthwane yazi convoy kade sishaya cishe ibilako maybe ngathi 3.5 kilometers mangithi 3.5 kilometers it's a distance sibala imoto ephambili sibale yokugcina esemuva into kade ikhona bekumangaza mfowethu ngiqala ukufaka abantu emanzini kusuka ngo12 kwaze kwawusha u8 ekseni ngiloko ngisemanzini ngibafaka abantu phakathi engibonga kakhulu angibenefitanga lutho imoto bengikhiphe zami nje amatekisi ade ngiwakhiphila u36 amatekisi wonke la ishabantu ebasemanzini wonke umuntu isibusiso wakhe isitholile ngishilo ke izolo ngathi mina khona abazokwazi ukuyixosha inhlabathi phansi ngoba mangifaka esizibeni ngiexpect ukuthi uyocosha inhlabathi phansi uphume nayo khona abangakwazanga ukuyixosha it's a short notice njengoba ngithi short notice kukhona abangakwazanga ukuya abama VVIP wami abakwazanga ngemanzini but ngolesithathu ngiyabuyela phambi kwakusasa ngiyabuyela ngiyabahambisa but laba banezimoto zabo abazokwazi uba nezimoto zabo ngoba ngizobafaka ngo2 ekseni then after kubafaka ngo2 o'clock ekseni bayayiphindele emuva ngezimoto zabo abasheshe baxhumane neoffice lami noma nenumber lengizobanika yona ethi 063 051 7641 063 051 7641 inamba yabasizi bami leyo abazoxhumana nabo bafuna ama direction kodwa nje mawuthi wena nyanga yodumo mzo ikuthathi yokubeka straight emahlabathini ngiyacela bashayelo 10 o'clock sebekhona kusasa it's a Tuesday angithi 10 o'clock nje sebekhona because ngo half hour mayine moto yakho umuntu akashayelo 12 o'clock esemile emahlabathini because ngo 1 o'clock siyobe sisuka bayobe kusuka nje kubhekwe khona futhi esizibeni those are my VVIPs kade befisa babanjwe imisebenzi babanjwe izinto so ngase ngikhetha ukuthi hayi cha ngizoya nayizolo bengibasile abanye abangafuna ukubonwa abantu bengibasile nayizolo ngoba ba understand ukubaleka kwalenkonzo ba understand leyo nto ngolesithathu ngihambisa bokugcina ke makukuthi inqola ekshile zama ukuphuthuma ke nalithuba ugijime sambe ngidela yonke into mfowethu ngithi makuthi abantu basizakele igama lami liyohlonishwa ngisho sengidlulile kulomhlaba abantu bawusala bekhuluma ngoKehlelezi basizakala abantu mfowethu sibonge kakhulu abantu amathweke beteksi sebewu12 asuke eGoli abantu befikile abanye bephume ngezimoto zabo bezile bonke mfowethu ngithuke mangizwa ukuthi izwi lomzansi bayi download iapp be downloadela nje ukuthi Monday
ingasiluzi le show kaLobulobi sisuke sifuna ukuyibuka hayi bafowethu uNkulunkulu anibusise kakhulu ngizwe impela abalandeli ngendlela abaningi ngakhona namhlanje ngithi ilanga lokuthi bonke laba abahlala befisa ukukhuluma noKhethelezi ngiyacela mfowethu umuntu wakwangena emoyeni akadede lomunye ithuba adede lomunye ithuba ungena omunye namhlanje ngoba bakhona abantu esibavimbayo kanti bayafuna ukusizakala namhlanje umuntu nomuntu akathengi airtime it's the time kade usuka balilindela lolu nganini ngomgqibelo ngesonto sinenkonzo yokuvala unyaka wonke umuntu whereby sithi mina ngisathanda ukuthi inkonzo yokuvala unyaka ngiyaye ngithi inkonzo yokubusisa indlela abazoya emakhaya abanye sibusisa ama holiday ngoba phela ama holiday abantu bayalingeka abanye bayaphuza utshwala umuntu athi holiday one day umfundisi akangiboni hayi uKhethelezi umkhulu akekho kuvaliwe esontweni no leyo nto uyathemtheka kunabantu abafisa ukubiyeka utshwala kodwa buyekeke wena usafisa ukuyongena esilingweni ngoba phela iqiniso ofanele silikhuluma utshwala busona isibusiso kodwa buyisilingo buchithile imizi yabantu ichithile imishado yabantu emsebenzi lahlekile abantu bashonile makhaya extent ngento ngenxa yotshwala so wena ungafisi ukuyongena kubona abanye besafuna ukuphuma so nje abantu siyokhulekela into ezifana nalezo nanokuthi abantu bathola ama bonus siyothandazela lezo zinto Sunday konzo leyo si on nakanjani ke mphulaphula sivela apho ngasekhaya into bana ke icawe lesibheke kuyo icawe wena ogodukayo mhlambi bakhona bazogoduka vele dokotela wena othe uzange wayifumana ibonus apha emsebenzini usebenza khona okwasebenza lithuba lakhe lidokotela umuntu otho kanjalo so namhlanje indaba enkulu esiphezukwayo sizothetha ngendaba enkulu ethinta yena umuntu kuyahlolwa namhlanje dokotela mfowethu asisho nje lento mfowethu sibeke mbamba sicace nje umuntu uyangena Khethelezi unjani ngiyaphila hayi mina mkhulu lana nalana ngicela nje ebese uyangibhekela angavela ungene nje yabo mkhulu ngihlolela nisho yohlola ukazi usho njalo hayi uyazazisa mawufuna uba anonymous uyasho singaze sihlole into kade ungafuni ihlolo mina nje mkhulu bengicisha ugcile lana uyayibona leyo ngingaze ngithinta into kade ungayifuni kodwa njengamanje wonke umuntu ku Facebook page nyanga uDumo Mzo kanti ke mabefuna ukubona inkonzo ukuthi bekunjani Sunday abagijima baya ku YouTube ngiyacela abantu abake bayifunde lento ukuthi mabengena ku YouTube ungabi nomona press red button leli libhale subscribe upress nalapha ubhale premium ukuze ube oqala ukubona izinto mazenzeka uyayibona lento ivideo mayisase ku private akayibone wena qala before abantu bangakayiboni bonke ucomment abantu abafunda ukucomenta ku YouTube ukuze ngibone mase ngiphazama ngiphume esandleni ngibona ngama comment abantu bayasho kuma comment uthi mkhulu keep it up no mkhulu uyaphuma esandleni la ngicela ba comment abantu kuma YouTube zikhona izinto engiyifakile lapha inkonzo zonke za Sunday engithanda abanye sebethi sibambe inkonzo khona lapha ku YouTube ngoba sithanda zona lezi inkonzo otherwise mfethu ngiyabona baya comment abanye bayethanda uhlelo lwethu kakhulu mfethu balibuka abantu bayalithanda lobulobi let's keep it up bayasho bathi mfethu nisifundisa okuningi nolobulobi siyasho mfethu siyibambile bathi hayi sifisa ukuthi seningasakaza no2 nje makumande nje nibambe uqala kuze kuyovala khululeka ngelinye ilanga one day kwenza kanjalo kubila sibani nginamba dokotela lapha ku Facebook ababuthe babukele ku 060 4807164 06048071164 masange semnqabeni dokotela siye simthatha umphulaphula niqhubeni sekubulisa bona lekhaya Ngiyabasabana. Ninjani mama? Ngiyaphila. Sikhona nathi sicela ukuthi nabani kwephi indawo. Okhuluma noParents Dlamini oSentozoma. Yebo sisi. Yebo mkhulu sisathi boningo uyimanje ngizwa into ngathi yangihlaba la eswini. Lalela ke sisi ungabisayichaza kakhulu leyo nto. Angazi sisi uzobuthula kanjani ubufakazi kodwa uzobuthula. Okay. Uyaza sisi wami uzobuthula lo bufakazi uzobuthula esontweni ukuze bakubone bonke abantu ku YouTube uyazwa. Ngicela ukukulapha nje ngila njengamanje. Uyazwa sisi wami. Hello? Yebo ngiyakho. Yenza kanjena sisi mawuqeda ukukhuluma nami ungithathele lento abathi unayo lento evaselina. Yebo. Thatha uvaselina ukhe ngesinti somentshisi eback ukhe kanje kancane. Emese mawuqeda lapho uthatha umentshisi ulayite ukhanyise like angathi uyawukhanyisela uyabona ngathi uyawurandisa stick uyasirroundisa kanje uya understand lento ngishoyo. Yebo. Mawuqeda lapho sisi ukhothe lo vaseline omunye bese ugcobisa esideini la ka left ngasenkabeni ezantsi kancane ngasesinyeni sakho kunento njengamanje mangibamba la edikizayo mangikhuluma nawe uthi umoya engcwele sisi lento asikhuluma iqiniso kuwe kodwa noma sizoyibeka ngokuhloniphisa emsakazweni ukhona umuntu okugadlayo sisi wesifazane
lo muntu makagadla kune relationship kade kufanele uphume kuyo ukhishwe ngendlela engaqondakali. Uma sithi siyahlola njengomoya manje sisi uthi umoya oyingcwele wena usazohamba uhambe wophe ngididwa igazi elizokopha kuwena lingaqedi. Uma ngikhuluma nawe manje sisi kukhona into ehlehla ibuyele eminyango kube sengathi isilwane isaba izwi lami noma isaba mina. Wathi umoya oyingcwele sisi ngizwa isisu esizokudonsa mawuthi uye toilet sifike kube sengathi isisu sakho sigcwele umoya. Wathi umoya oyingcwele khama into olala nayo njengamanje ikhona lento kuwe kodwa impi obhekene nayo ethinta umuntu wesifazane. Uze wathi umoya oyingcwele angingaphumi kwamashu umashu mkhulu ngithi K ngithi L ngithi M. Wathi umoya oyingcwele kunomuntu ofanele ngimfune ngaka M oyintombazane okulwisayo wena sisi njengomuntu ade kufanele uxabane nomathandana wakho ngendlela engaqondakala. Uyangizwa sisi ngithini kuwe? Yo, ukhuluma iqiniso. Lalela sisi asiphume futhi kumathandana sibuye manje siye ekhaya. Uthi umoya oyingcwele asikhulume ngekhaya lakini. Uma siloko sithi thina sisi siyakhulekela njengamanje ikhona into engihlupha njengempi njengomuntu engathi ungabikela abantu wena uthi yazi ikhona into engayizwa kahle noma kunamaphupho amanye engaboni kahle. Athi umoya oyingcwele awuyeke sisi uthi mawuphupha uxoxela abantu bomndeni ngoba wena bekufanele ube isangoma ngoba kunamaphupho angithusayo ovuka nawo izibonakaliso kube sengathi uyayibona zonke izinto ezenzeke ekhaya. Yazi wena bekufanele ukuthi ngabe ikhaya ninalo noma kuke kwabanga into engathi umuzi ngoba uma ngiloko ngikhuluma nawe manje kuthiwa angithulisa umsindo wombango wendawo wena sisizogcina uphila ngokurenta ningasenalo ikhaya straight ngoba kunomlilo okwakufanele uvuke ekhaya. Wathi umoya oyingcwele niyalwa ninekhaya kuyaxatshana kanti nishanga isichitho nonke ukuze ningazwani. Ngididwa into engathi usizi enhlizweni yakho sisola ukubambayo njengomuntu ongahlala ukhala ngaso sonke isikhathi angazi ukuthi yini ukutefa okwani noma ukhalelani kodwa ngizwa mina uthi ngabe kuthiwa abazali bami bebe nami noma bebesekhona bebeyongilwela njengomuntu ongathi uyintandani wena njengamanje. Oh, ukhuluma iqiniso okukhulu. Kunjalo. Ya sisi awuzama ukufika Sunday kodwa yenza lento engithi yenze manje uthola umentshisi ebese uthola uvaselina kube sengathi lento unjengamanje uyayikhotha enye bese urabha ngayo ngasesinyenza ngoba kugijima into engathi ifuna ukuzenza inyoka kuwe nesiswini sakho. Ngiyabonga mkhulu. Siyabonga. Right, sikhona phambili enkubeni igama la isinto sami kwiZilomzansi FM lobilobi yalobiza kule radio Dr. Kehlenezi sihlangene apha enkubeni ekubhekela. Enkubeni sekubonisa malakaya. Yebo, sanibona. Ninjani mama? Ngiyafika khuluma noMamunene. Sacela umkhulu angibhekele. Mamunene yayizwa lento ade ngisho ukuthi umuntu angazi ukuthi ufuna ngiyephi ngoba ngizosuke ngene into enengafuni ukuthi ngiyizona. Kodwa ke Mamunene umuntu owenza njengawe uvela ngidiscourage ngoba usuke efana nomuntu ozokutesta ukuthi ngempela lo muntu uyabona yini. Okay Mamunene awuhambe ngelinye ilanga uthola amanzi omfula bese uthatha lamanzi omfula uwakhulekise sisi bese ugquma ngawo ngoba namanje masithi siyabona kunedlozi lasemanzini elikuwena elikumbethe. That is why lento ivusulaka umuntu wena ozohamba ungathi uba nolaka ngisho nanabantu endaweni lapho uthi wena uhlala khona uyezwa sisi. Yebo ngale. Yabonga. Right, khona phambili sithatha umnye futhi umphulaphulisi bamhlanje ngabothini enkubeni ngelixesha imizuzu amashumi amane anesibhozo ibethile insimbi yesixhenxe molweni ekhaya. Sawubona njani? Siyaphila njani mama? Ngiyaphila. Uthobile. Mina nginenkinga la. Kunento engivele ebusweni. Imake sisi singabe saqhubeka. Ufuna sikuhlolele entweni ekuvele ebusweni. Yes. Lalela sisiwami uma sithi sifunda umoya oyingcwele usakhuluma kuhle ngoba lobulobi ngisuke ngisafuna ivoice yakho umuntu ngimpick up. Uma sisakhuluma nawe njengamanje uthi umoya oyingcwele asidonse ingubo yakho yangaphansi 2 times ilahleka ingubo yakho yangaphansi. Wathi umoya oyingcwele sisi lento ekumila ebusweni bakho akuyona into ongaze wena uyitshela ukuthi isichitho cha kunento einsila yakho yabhilwa. Wathi umoya oyingcwele sisi bekufanele ukuthi wena ubaba wakho okuzala akasekho emhlabeni njengomuntu ongathi ungaphila ubaba ungamazi. Uthe umoya angifuni isibongo sasekhaya kuboka baba wakho kube sengathi ngiyaniqoqa ekhaya ngibahlalisa phansi ngithi mina kunento okwakufanele ngabe bayayikhokha kahle straight. Mangiloko ngilanda ngomoya sisi wena uyagula wena unezizwe ezikhuluma emadlebeni njengomuntu engaze ngazi lo ngimemeza ngithi mina Thobi. Wathi umoya oyingcwele kunomuntu okufanele simemeze kakhulu kodwa oyintombazane. Wathi umoya oyingcwele izinto zakho sisi azihambi kahle ujijelwa intombazane kunentombazane obekufanele ngiyimemeze ngegama ngithi kanti nibangani nozibani eloko ehamba ekhuluma kambi kubantu. Wathi umoya oyingcwele ikhona into enjalo okufanele sikhulekele sisi thina singayiyeki. Uyangizwa kodwa ngithini?
Yebo ngiyakuzwa. ya sisi awuzama ukuthi ngelinye ilanga ufike esigodlweni noma ufike esontweni kunomuntu ofanele simemeze ngegama straight silibeke sithi ba ngithi kanti wena ubani uzibani kanti nibangani nalomuntu. Yebo kuyezwakala. Amen. Right, khole phambili enqubeni egama la Chocolate isintu sama ngelixetsha sithi wena iza ngaphambili 0604807164 moleleka. Okwesilomzansi moleleka. Yebo sawona. Yebo ba. Yebo bantata baba angishale. Bhuti wami Yebo ngiyaphila kodwa njani? ngiyaphila thola imali emhlophe bhuti bese uhamba uyolwandle uthola ubisi ngoba uma siloko sithi siyalandela ngomoya bhuti kukhona impi evuka bese ngathi ithinta umuntu owawuzwana naye ungizwa kahle ngikhuluma naye futhi maye ngizwa angangizwa kabi kodwa kuthiwa angifuni umuntu abathi uthulani okwakungathi kwakufanele uzwane naye wena ethinta yena lempi wathi umoya ngcwele kunento ezokufaka phakathi wena ifaka igama lakho phakathi bese ngathi ufela umuntu wakwazwana naye noma umngani owayisondele kuwe wathi umoya ngcwele yazi ngizohujwa wena ngesibhamu noma uhujwa ngeibhamu masiloko esilandela ngomoya uke wathi umoya ngcwele ngabe ngifune lo muntu nginikhulekise kakhulu nobabili ngithi mina ake nginivikele ngoba kunento enengama njengento engathi impi iyakulandela kakhulu wathi umoya bekufanele ungawuthola umsebenzi wena kube sengathi namanje umuntu ofunda uqede makufanele uthole umsebenzi into zakho zime ngoba namaphupho akho ebusuku awezi kahle baba umuntu ophupha kabi ngisho noma uthi wena ulele ebusuku. Yebo baba konja kodwa manje umuntu owayekhona ayengifuna ngesibhamu ngenxa yomuntu osifazana angithandana naye ngaze ngamuva kuleyo ndawo leyo ngawuhlala kwenye indawo yabo angisahlali kuleyo ndawo ngangihlala kuyona. Lalela baba leyo mpi mina ngithi kuwena iphelanga uyalandelwa wena uze wathi umuntu mina ngabe ngiyafuna ngibiza igama ngithi mina kanti lo muntu ukubangisana ngoba isakulandela leyo mpi ngizwe mina kube sengathi namanje kunalapho uyofika ushayelwe u-stop sign noma ku-stop street kube sengathi namanje ushayelwa khona kube sengathi ulandelwa impi endala uke wathi umoya ngcwele angithola inhlambi yesibhamu ngiyibilise kakhulu ngiyibilise namanzi omfula kube sengathi ngiyageza ngayo ngoba kunento kufanele silamule thina bese le nhlambi yesibhamu siyoyingcwaba phansi ngithi mina ngcwaba isithunzi sakho ngoba bayakufuna wena zamnta ngathi ungafela into kodwa ongasekho kuyona. Baba kulokho ngeke ngikufike soba igiga beke ngabhekana nazo ziningi kakhulu yabona kulokho kushoyo ngasho ngithi uqinisile impela khona. Baba kunesikhathi la wena oke walandelwa ngemoto eUcorolla Quest uyangizwa ngithini manje kuwe uke walandelwa imoto eUcorolla Quest uma ulandelwa kwaze kwanikwa umfana oneminyaka ewu22 wanikwa imali lo mfana uphila ngokuwasha amatekisi noma ngokuwasha imoto wanika ukuthi lo muntu anikwe imali ukuthi mayike wakubona ashesha athinta abanye abantu wathi umoya engcwele lento isalandela ngoba lo muntu akabulala ubuthongo wena mawusaphila wathi umoya engcwele wena baba uzodutshulwa ngiyaxolisa ukusho kodwa ngisale sengisho le date baba wena ngomhla ka18 December kunesima esizokwehlela lento ezobuya uzoyisho kimi uthi no man mkhulu xa uqinisile ngomhla ka18 kunabantu noma kunomcimbi okhona kwenye indawo la okade kufanele nawe uthathwe khona kuthiwa siye nemcimbini siyo attenda lento mawufika uvelelwe inkinga kube sengathi nishayisana lapho ulimale ngento engathi isibhamu kodwa ngicela uyiqoqe ngayo leyo date baba ngoba kunohambo obekumele ulihlele ngomhla ka18 wena kube sengathi uya kwenye indawo wathi umonwe la ume baba kube sengathi namanje wenza lento engithi ngicela ungenzele yona ukuze usinde. Ukuthi manje baba ngomhla ka17 ngizobe ngiya ekhaya bese kuthi ke ngomhla ka18 vele khona bengithi ngiyakhona ngoba imake baba lalela imina engikutshelayo manje lalela ima baba ngomhla ka18 ngoba ngikutshela ukuthi ngomhla ka18 yazi ngizwa abanye abantu bestressa kube sengathi incingo bayifaka zihamba zize ziyongena kwenye indawo wathi umkhulu noma ntshela lo muntu ukuthi angabisaya lapho ngoba kunabantu abazosebenzisa omunye umuntu owumama osonto ekuphakameni wathi umongcele lo msebenzi kodwa wenziwa abantu kodwa basonto ekuphakameni bese ngathi kunomcimbi abazobe bewenza yazi mawufika bekuthola kule ndawo uzobe ukhohli ungabacabangeli abantu nokuthi bebengakulandela kuleyo ndawo kanti sekunemoto futhi ezoharishwa kaAvis mayiharishelwa bese ngathi kulandelwa wena ngoba kunomuntu oqambela amanga wathi wena uke waphaka impi wangathi uhubha omunye umuntu ngesibhamu kanti baqamba amanga wathi umongcele so manje uyalandelwa kube sengathi kungaze kuyowela uthukela noma kuyongena kwaZulu phakathi kube sengathi kunimoto kodwa qobo ekulandela straight wathi umongcele ake ngikufihle khehle ngithi mina noma ufike ekhaya awuzami ukuyiqoqa kancane ungabisaya lapha duthi uzoyakhona
Ayi angeke ngifike vele ekhaya esenkandla mina ngoba ngifishi lokho yabo kodwa okwenzeka ekhaya angikwazi. Danke Khehle awenze lento awuthole lenhlambi yesibhamu mawufuna uze kimi ngiqale ngikwenza ebese uya kulo mcimbi futhi uyongitshela ukuthi kulo mcimbi kufike kwenzekalani ubuso uyangitshela ngizokunika ngisho personal number yami ngithi awungifonele ungitshela ukuthi kulo mcimbi yini enzakalile efani wabona ukuthi labantu bahlulekile sengikwenzile lento emzimbeni engizokwenza yona. Yebo phela ukuthi ke ngoba kokuhlukanisa izithebe vele ekhaya kithi ekhulu khona ekhaya wena umcimbi ozoba khona. Lalela baba ungayi kuleli khaya elikhulu but mase ngikwenzile leyo nto uhamba kuye ekhaya elikhulu ngoba kunento ofanele yenzeke ngokusheshsha kodwa baba ufike kimi ngikwenzele uyezwa baba. Hayi ngizwa kade ngoba vele ngiyalwazi udwethu olukhona. Danke Khehle la. Alright, Kobe Kamala John Cleckle sithi isinto sama kwizilo Mzansi FM. Thatha umnye John la sibheke mhlambe yadode. Bengithi siqale mfowethu sibakhumbuze. Oh, okay. Masibakhumbuza abantu ngomhla ka 14 yeah kuzobe ku December. 14 December I think Yeah. it will be on Saturday. Yeah. Kune special phethe esikhona esikhulu kakhulu. Yeah. Esifuna abantu abafana nale ndoda naye esanda kungena. Le special kahle kahle angisenzela abantu. All right. Ngisenzela umuntu ogodukayo. Nomuntu othi ngiyafisa uanti wami, ugogo wami, umfana sekhaya, umalume wami, whoever is it. Asebenzise ama product kakhehlelezi. Yeah. Mhlawumbe ngasinda kulokugula. Mhlawumbe ngasinda kulento abhekane nayo. Yeah. Ngiyafisa izinto zikakhehlelezi ngezifike ekhaya. Yeah. That is why mfethu imagic oil wami ngiubiza u800 rand. Alright. Lelo langa ngizowehlisa uzuyofika ku 400 ku 250 rand. Ngifuna abantu omnye nomnye ahambe phethe. Bengifisa lembiza le uSlay Queen. Yeah. Iwu 300 rand. Yeah. Ngizoyidropa iziyofika ku 130. Ngifuna omnye nomnye ahambe phethe emakhaya. Bathi nayi le dictionary. Ukhumbule lobulobi isithombe sami ukufika kwekhaya kini sibe khona nje egcekeni. Yeah. Kusho okukhulu. Lo muzi ubusisiwe nabantu abasekhaya izinto zabo ziyaqala zishintshe bayombuza umuntu bathi hey lezi zinto uyithatha ngasebenzisa lezi zinto kwenzeka ukuthi ngifuna mfowethu ekhaya kuphithizele izitika zikakhehlelezi ngezinto abayofika mabehla beyemakhaya abehle bephethe something wonke amakhemisi ami ngine chemist elisepitoli SBD house laphana ngase 33 Pretoria Street ePitoli ngifisa wonke umuntu ayekhona izinto yikhona izobe kune special ngine chemist eVerlem ngine chemist eThekwini e407 Salmon Grove wonke umuntu akaye lapho mfowethu izinto yikhona abaye nakusasa izinto yikhona but special sizoqala ngomhla ka14 kuDecember of which it will be on Saturday abaye abantu bayothenga izinto mfowethu zikhona ngenzela sengikhipha izinto ngikhipha ikhono lami lokugcina manje lokugaya umuthi angilali mfowethu lamalanga nje ngihlala ngidlela ama grandpa ukuthi ubuthongo buthi kuphela angilali kusetshenzwa kusekuseni ngoba ngifuna lela langa wonke umuntu athola into ayifuna mayibona ukuthi kuzogcwala kakhulu eThekwini akaye eVerlem eVerlem next to Department of Labor ikhona ichemist noma mayibona ukuthi kuzogcwala kakhulu abaye ePitoli ePitoli eCBD house laphana nje ku Pretoria Street bayekhona bazoyithola izinto ngiyazama or else babamba inamba zama distributor abazoyithola inamba zama distributor ngiyayibiza njalo ngo4 o'clock ekseni bayazi ke ku Facebook ukuthi bangithola ngo4 o'clock ekseni bazongithola khona ngizobe ngilive ku Facebook bangilalele khona bayazi inamba zama distributor ngiyayibiza call any of my distributors bangayisebenzi indaba yazi sekuthiwa sekune system yokuthi bashaye fraud labantu abashaye fraud ko Facebook bathatha le video ku Facebook bayipaste kuma fake pages benza ngathi ibona bebe live if into epaste uyayibona ukuthi lo muntu uyazisho uyithathile wayipasta but original uyayibona oh that is why isikhathi esingihlala ngenzo live ngiyikhulumela mina inamba ungayithatha ebhalwe lapha thatha le ngizoyibiza mina number yase office 032 948 6017 noma uthi 072 1234 976 noma uthi 063 051 7641 ngicela mfowethu siyiphinde wogcina 032 948 6017 072 1234 976 063 051 7641 right mfowethu into eyenzakalayo la abantu abasebenzisa lezo inamba kuphela baye na ku YouTube basubscribe ukuze
baqhubeke babone ama video ami otherwise mfowethu isonto likhona Sunday sobe sinjalo sine braai esontweni Sunday lapho sithi thina sivala unyaka sikhulekela abantu abafuna indlela ezinhle bebheke emakhaya Wednesday siye emanzini mangithi Wednesday kusasa ngithi Tuesday ngobusuku makuthi nje Wednesday ofuna ukuya mfowethu akabonakala sepaka imoto yakhe emahlabathini kusasa ngo12 o'clock ebusuku esekhona apake asifune umuntu esoloko esithi njengamanje sesiyokudrop uyizela ngemoto yakho mawufuna ukuya kahle kahle kusasa ngihambisa labantu abacashayo mabeza kukhehlelezi abanyonyo ngoba bakhona oNicodeme abasifuna isibuthiso sambaya nyonyo so ngihambisa bona ke ngalela langa abeze emfuleni siyongena mfowethu umuntu enze sure awulanda isihlabathi siphansi uzobuza dokotela ukuthi iniphathana xa ndiya khona kusasa khandlela elimhlophe mfowethu okay maye ngaliphathi yolithola emahlabathini bayomdayisela abafana liyobe likhona abantu mfowethu ngiyahlola every day ngihlala lapho ke ngiyahlola Monday Tuesday Wednesday ngihlolela eThekwini then ukuthi Saturday ngisegoli on Thursday ngisegoli Soweto 379 Bilikane Street Soweto Pinville inamba yase Soweto 066 00 266 33 yebo buti alright imphulophulo ekhaya na kanjani ke xaba ufuna nawe ukuya kwinkonzo ezobe ikhona ngecawe into engasikeze xa ngazi umuntu angabhala nje efonini yakhe athi nyanga yodumo mzo izomthatha iyombeka apho ayakhona ngomso na kanjani xa ngaba nawe uthi uyafuna uba khona xa ngaba kuyo emanzini yenza njalo ke dokotela uchilo kodwa ke into ebalalekileyo ngena ku YouTube subscribe xa ungena ukuze ukwazi ukuthi fakeka ngayo yonke into eyenzekayo ekakhulukazi ngexesha dokotela masibonga kakhulu ixesha lakho mana sidibana ngakhona iqalisa imvula ekakapheli danke kadala next week Monday sisonke na kanjani bengizothi sizobanika nje 10 minutes ukuthi siphinde siqhubeke sithi ukuhlola kancane ngoba ngiyabona ukuthi isikhathi sisheshe saphela sikhawulezile ukuphela ixesha kodwa ngomvulo zayo na kanjani sobanika danke kahle